Ikhefi livulekile. Hayi bo, ikhefi. Hello. Ake siyodwe okuthile kwasemini, ngilambile. Nami njalo. Sawubona. Uzodlani? Lindela umzuzwana. Ibiza, ngicela. Yebo, ibiza eyodwa yababili, ngicela. Isikhathi sokwenza ibiza. Oh yes. Okokuqala, sidinga ukulungisa inhlama. Cishe sekulungele. Ama-oliva. Amakhowe. Yes. I-pepperoni sausage. Oh yes. Imifino eluhlaza. Ake siqedele ibiza yethu. Kunuka kamnandi. Oh yes. Ake sizame. Kuyini lokhu? Kuyini lokhu? Le akuyona ipizza yangempela. Nifuna eyangempela, uxolo. Ake sifunde ukwenza ipizza yangempela. Yebo, ake sikwenze. Baba, uyafuna ipizza? Ipizza. Ngiyithanda ipizza. Yebo, ngifuna ipizza. Sifuna ukufunda ukwenza ipizza. Kulungile, ake sipheke ipizza. Ubani owaziyo ukuthi kufanele siqale ngani? Okokuqala, kufanele sihlanze izandla zethu. Kusha futhi kuhlanzekile. Kuhle, manje kufanele nigqoke amabhulukwe. Bantwana, nikulungele ukupheka ipizza? Yebo. Yebo. Izithako eziyinhloko zenhlama zikhona lapha. Bheka lokhu: ufulawa omhlophe, amanzi amasha, uwoyela, imvubelo, noju ukuthola ukunambitheka okungcono kakhulu. Futhi i-pepperoni. Ake siqale. Isinyathelo sokuqala ukusanganisa ufulawa nosawoti. Imvubelo kufanele yengezwe emanzini noju. Yeah. Isikhathi sowoyela futhi noju. Angikwazi ukulinda ukuzama. Kuzoba kuhle. Steffi, ucabangani? Kuphelele. Baba, wenzani ngokulandelayo? Manje sidinga ukubeka ufulawa etafuleni. Asambe. Futhi manje sidinga ukubeka inhlama etafuleni bese siqala ukuyixuba. Ufulawa omningi. Kulungile, isinyathelo esilandelayo manje. Ake sinikeze inhlama yethu imassage. Ake ngizame, ake ngizame. Kuyamangalisa. Ake ngizame. Udinga ukugingqa inhlama. Wow! Bese wengeza usoso wetomato, ipepperoni noshizi phezulu. Unamathisela wetomato. Kuyalandela ini? Isikhathi soshizi. Yes. Ngithanda ushizi. Futhi ingxenye emnandi kakhulu. I-pepperoni. Ipizza yethu isilungile. Umsebenzi omuhle, bantwana. Manje kufanele silinde imizuzu eyi-15. Kulungile. Kodwa manje yisikhathi samangalo. Wow! Sizodla amakhaphukhaphu. Yebo, Steffi, kodwa ake sibahlobise kuqala. Ufuna amakhaphukhaphu anjani? Ngizokhetha amakhaphukhaphu unicorn. Ngingathola ikhaphekhaphu leqhawe. Ngizokhetha ikhapha le-mermaid. Ukhetho oluhle, bantwana. Ake siqale. Oh yes. Kuhle kakhulu. Ngilandelayo. Uyawathanda amakhaphukhaphu ami. Ngiyawathanda. Kuhle kakhulu. Manje sekuyithuba lami. Qedile. Bheka amakhaphukhaphu ami. Vasha, wenze kahle. Woza, umsebenzi omuhle kakhulu, bantwana. Bantwana, ipizza isilungile. Manje sesiyazi ukupheka ipizza. Ukudla okungcono kakhulu yilokho okuziphekela wena. Kodwa pheka kuphela nabantu abadala. Baba, singathola nathi sicela. Cha, lokhu kudla kwabantu abadala kuphela. Nginenkathi. Sawubona mantombazane, ngingasiza ngani? Sawubona, ngicela induku yomlingo, ungasinika eyodwa. Yebo. Khetha eyakho. Le. Ngiyabonga. Yebo. Oh. Lokhu nje engikudingayo. Iviti owesabekayo. Iviti owesabekayo. Kwenzenjani, Steph? Baba, bheka, kuyethusa kakhulu. Ungakhathazeki, baba uzokusiza. Steffi, ungakhathazeki. Ngisuse unonkala, Steffi. Yini lesi? Amasokisi. Wow, ngiyazithanda zinhle. Enye futhi, kungani kungenzeki? Amasokisi amahle, kodwa ngisalimala yindlala. Kumele ngifake ioda lokudla. Yenza masinyane, ngicela. Ngiyabonga. Okumnandi. Cwila. Malume, ngisize. Ithoyizi lami lonakele. Ngisize. Malume, ngisize. Kwenzekeni, Eva? Slime, siza. Kulungile, yebo. Angiyithandi islime. Cha, akulungile empilweni. Eva, ngihlanzile ithoyizi lakho. Ungadlala manje. Lona akisilo inkukhu yami yini leyo? Amasokisi, phinde. Kwenzakalani ngokudla kwami namuhla? Mhlawumbe ipheka ilungile. Hayi futhi. Amasokisi, i-hot dog engiyithandayo. Ake ngizame amasokisi. Amasokisi. Futhi. Kodwa amasokisi amahle kakhulu. Ngivina ikiwakhokha. Ngivina okhinye. Kilingile. Kodwa ngisalambile. Asivule. Malume, woza lapha. Malume, Alex, kwenzeni? malume, ungisiza ngicela ungihlanganisele lokhu. Lokhu kubuye kwaba ngcono kakhulu. Kumunandi. Kanjani? Share, ngicabanga ukuthi kumane kubanda. Izimpahla zokugqoka ezinyaweni futhi awusoze waba serious. Amasokisi. Cabanga ukuthi kwenzekani. Amasokisi. Ngizokwenze njani ngazo zonke lezi zimpahla? Hawu, sengiyazi. Ngidinga ukuoda ibiza manje. Sawubona, ngivina ikuoda ibiza. Ngiyabonga. Wo, kushesha nje. Sawubona, ukuhambisa ibiza. Nansi, Ngiyabonga. Sala kahle. ekugcineni ngiyakwazi ukudla. Baba, ngidinga usizo ngamalace ami. Yebo, ngiyeza. Kufelelele. Ngiyabonga, baba. Ngilapha njalo ukusiza, Steffi. Isikhathi sokudla ibiza emnandi kunazo zonke emhlabeni. Kanjani? Isokisi. Amabiza ami enziwe ngezicathulo zami. Sonke. Hawu cha, ubani othathile ibiza yami? Ngihlale lapha sonke isikhathi. Angikwazi ukuwashiya nje kanje. Ake sizifake. Sekwenziwe. Bheka lokhu nje. Lokhu kudla akulungile kumalume. Malume, ngisize. Akukho okungangivimba kulokhu. Hawu, chacha. Hayi futhi. Malume, ngisize. Imoto yami iphukile. Kwenzekeni, Eva? Isondo lemoto yami likhishiwe. Ungakhathazeki, Eva, umalume angalungisa. Nansi, Eva. Kuhle njengokusha. Hawu bo. Hayi futhi lezi zicathulo. Oho, nkosi yami. Ngibe nezidonathi ezi-6, manje senginezicathulo ezi-6 ezingafani. I-croissant enoshokolethi. Oh, kubukeka kuhle, kubukeka kahle, kodwa akunjalo. Kuyisokisi nje esinoshokolethi. Ihik likashokolethi. Kulungile, ake sizifake. Elipinki. Yapula P. Kulungile, ngisuthile. Asixazulule lolu daba lwezicathulo. Awu, cha. Lokhu kudla akulapheki. Kuhle kakhulu. Haha, ngikutholile. Bengazi ukuthi kunguwe. Ngizamile ukukusindisa ekudleni okungalungile. Manje ngilambile. Ngine-snack esifilile ngawe. Vele ilansi itavila. Kilingile. Steffi, woza lapha. Baba, ingilethela okunye na? Yebo. Bheka. Senze inhliziyo ngawe. Ngawe. Kuhle kakhulu. Yebo. Mantombazane, yeke ukudlala. Kilingile. Malume, ngiyaxolisa ngokusiphatha kwami. Kulungile, kodwa nginombono. Bheka. Ufuna ukuzama. Nginokuningi. Kuyini konke lokhu? Ngizokukhombisa. Izibungu zamasokisi. He. Ngilandelayo. Hayike. Izibiliboco azivumelekile. Akukho kudla ecinema. Kungani kuthatha isikhathi eside kangaka? Akukho okuvumelekile. Buyela emugqeni. Hayibo, izibiliboco zami. Manje sekungcono kakhulu. Bafana. Ukusebenza ecinema kumele sibucile unogada omubi, kepha ungakhathazeki, nginohlelo. Three, two, one. Asikwenze, woza, woza. Yebo, impela. Ingane iyalala. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela uhambeni. Ukwenzile. Ungangipha nami ngicela. Sihle. Khipha indondo yakho. Izibiliboco azivumelekile, awazi. Uxolo, angiyikuphinda. Ngicela ngiye kumafilimu wami. Killing Gile. Ungahamba. Ngingathola eyodwa, ngicela. Ungahamba. Yini? Kilingile. Ngempela. Hawu, ngikhohliwe. Uxolo, uxolo. Akukho lutho. Sili, sili. Izibiliboco azivumelekile. Khipha konke ngaphandle. Ngisho konke. Manje usungahamba. Nice. Kukhona ini esikhwameni sakho? Ngokwesimonio nje. Ngingahamba manje. Yebo, ungahamba manje. Irose lechocolate. Bheka inhlanzi yami. Hawu. Hawu, muhle impela. Ungahamba manje. Yebo, sawubona. Ushaka wami wejeli. Yum, yum. Sawubona lapho. Ngicela ekhombise ithikithi kulungileke. Ngicela ukhombise incwadi yakho. Ungahamba. Uyishukela. Lindela akancane. Ngicela ukhombise. Ngingahamba. Yebo, ungahamba manje. Hayibo, lishubile leli langa. Angizukudla lokho. Phuthumayo. Linda, ungaya kuphi lapho engicabanga khona? Kudokotela mina. Kumele ngingene. Kunesiguli. Linda umzuzwana, mfana. Yini? Izithokomele futhi Cha, izithokomele zami. Cha, hamba kahle. Ngingakuthatha kusuka lapha mngani. Ungathatha ikhefu. Ungumnyaka omusha wezokuphepha. Yebo. Lindela kancane. Wena futhi phuma lapha. Masizame ukumethusa. Ekugcineni, usuphelile manje. Futhi ekugcineni konke lokhu sekukithi. Hawu, yini? Akiginyasiwe inyawo lapha. Izithokomele azivumelekile. Akukho kudla ecinema.